When a person is still confused about money, that person will be easily scammed. No one goes to sleep and wakes up rich tomorrow. Unless, of course, won lotto, unless somebody died and suddenly you are in money. We must work for money. Asiyekeleni ama-pyramid schemes, people, they do not work. Asiyekeleni ukupromiswa abantu ukuthi tomorrow you will be rich. When it is too good to be true, it is. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Bengithi Lizokuna, obhalwe nguNakanjani Sibiya. Senza inkomba umbuzo omude uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa UMOYA NENGWIJIKHWEBU. Ngaphambi kokuthi siqalise, let me do the following. Let me acknowledge everyone that is here, old and new subscribers alike. Guys, you are loved, valued and appreciated. Let me extend this appreciation to our lovely visitors. Please stay here. This is your new home. As you do that, spread the word. This will assist the channel kakhulu. UMOYA yisimo senhlalo, sibheka ukuthi abalingiswa bakusiphi isimo. Ngabe bayahleka bayancokola, uma kunjalo sithi bajabule. Ngabe bakhathazekile, bayakhala, bayakhononda, khona yini abakusolayo. Uma kunjalo sithi bakhathazekile noma abajabule. Ingwijikhwebu, ukwenzeka kwesigameko thina abafundi bombhalo wobuciko ebesingasilindele. uXolani Mpanza ujabule, ukhangwe yintokazi abekade eqala ukuyibona emhlanganweni wezamabhizinisi. uXolani uthanda yonke into ngalomuntu wesifazane. Uphithanelwa yikhanda nje ngokumuzwa ehleka. Ayiqolozele uXolani intokazi lena ize ibe namahloni. Uthando lumphithanisa ikhanda. uXolani uzuyakhohlwa ukuthi ngalelo langa ubehlele ukuhamba nonkosikazi wakhe nezingane zabo baye emcimbini. Nguye loyana ehlela ukuhlangana nayo lentokazi ogama layo linguMahlenge Ngidi. Nangempela kuhlanganwe entambama efulethini likaMahlenge. uMahlenge njengomuntu ovakashelwe phela abuze isihambi ukuthi angasinikeza yini iJameson okungugologo. Isivakashi esinguXolani Mpanza sivume. Lesi sigameko sokuvuma kukaXolani ukuphuza utshwala kanti umuntu ongasabuphuzi siyingwijikhwebu. Besingasilindele okwangempela, okwenza futhi ukuthi singasilindeli. uXolani ubesebuziwe ngumkakhe uLungile, ngenkathi uLungile ethukuthelele ukuthi ubeqhomolozile yena nezingane zakhe belinda ubala, angeke kusayiwa emcimbini. uLungile wabuza kuXolani ukuthi usuyaphuza yini futhi. uXolani wathi lutho akaphuzi. Hawu, usekhohliwe khona manje nje ebebuzwe mina ukuthi useyaphuza. Kuyamangalisa ngempela ngoba uXolani uphuza nje uyazihudula, uyabalisa ngenhliziyo, ucabanga ulaka azobhokelwa ngalo ngumkakhe uma efika endlini enuka utshwala. Kwazise useneminyaka eminingi abiyeka, uphuza kanjani-ke? uXolani uyakwenyanya ukubhema kwabantu besifazane, kodwa kulokhu cha akunjalo. uXolani
Uyayibuka le ntokazi udonsa kancane ugwayi ngomlonyana wayo omuhle. Intuthu iphume igoqane ibheke phezulu. UXolani vele athande yonke into eyenziwa yilo muntu wesifazane. Ubona nokubhema ugwayi lokhu kuyifanela le ntombazana. Lesi senzo sikaXolani sokwamukela isimo kalula kanjalo nje siyingwijikhwebu besingasilindele. UNontobeko akakhululekile. Lokhu ezama ukushayela uNkululeko ucingo. uNkululeko lona umkhwenyane wakhe. Bayashada ngakusasa. Ubeka isizathu sokuthi kufanele ukuba babonane ngalolo suku ngoba kuyaphuthuma. Anikezwe ihora. Wabona lelo hora lilide lingangonyaka. Nokho walinda waze wafika uNkululeko. Uphathele uNkululeko izindaba ezibuhlungu ukuthi ngalolo suku luyaphela uthando lwabo ngosuku olwandulela umshado wabo. Isizathu asibekayo ukuthi inhliziyo yakhe isabambelele emuva. Usathanda umhlengi okwakuyisoka lakhe elamala lingamnikezanga nasizathu esiphathekayo. Bakhale bobabili manje. uNkululeko ukhaliswa izizathu ezine. Bazobathini laba bantu abazi ukuthi bayashada ngakusasa? Okwesibili, amalungiselelo angaka abawenzile bazothini ngawo? Okwesithathu, imali engaka abayichithile yona kuyokwenziwa ngani ngayo? Iyotholakala kanjani? Okwesine, uthando olungaka nesifiso esingaka sokuba bashade. Kodwa into ezothiwani-ke lena? Wehla uNontobeko emotweni kaNkululeko esakhale enjalo. Wayogibela kweyakhe zaya waqonda egcilima eyothungatha umhlengi. Wasala dengwane uNkululeko wakhala ubumayemaye. Nomndeni wakhe esefikile ekhaya wehluleka ukumduduza. Nozinhle imbala owayenguthunjana wakwabo ababengamathe nolimi naye wehluleka ukududuza umfowabo. Awu wasikhihla uNkululeko isililo waze wagcina ngokuyozikhunga. Isenzo sakhe sokuzikhunga siyisigameko ebesingasilindele. Siyingwijikhwebu. Besicabanga ukuthi uzokwamukela kalula ngoba phambilini wayeshilo uNontobeko ukuthi kungenzeka yena ahluleke endleleni ukuqhubeka nothando lwabo ngoba yena inhliziyo yakhe isabambelele isanamathele kumhlengi. uNontobeko umisa umshado wakhe. Udumaza uNkululeko. Udumaza umndeni wakubo kaNontobeko. Aphinde adumaze nomndeni wakubo kaNkululeko. Ubadumaza nje kanti banomhlengi bathandana izinyanga ezimbili vo. Nanoma umbhali engashongo ukuthi uNontobeko noNkululeko bathandana isikhathi esingakanani. Uthi ngemuva kokuthandana kwabo kwadlula izinyangana. uNkululeko wase ecela ukuba ayocela isihlobo esihle. Ngokucabanga kwami, uNkululeko noNontobeko babenesikhashana esithi ukuba sijana. Lokho kuchaza ukuthi uNontobeko ubesemazi uNkululeko ukuthi ucishe ungumuntu onjani. Umgijimisa kanjani-ke uNontobeko?
umuntu athandana naye izinyanga ezimbili, umuntu angamazisisi kahle ukuthi ungumuntu onjani. Isenzo sikaNontobeko sokugijima alandele umuntu angamazisisi kahle, umuntu ayethandane naye izinyanga ezimbalwa ezimbili vo, kusho umbhali. Siyingwijikhwebu. Mahlengi ukhathazekile, uzibuza umbuzo onzima. Uzibuza ukuthi angathini nje uXolani uma engase ezwe indaba yokuthi ekuqaleni wayengumuntu wesilisa, wahlinzwa, wagcina eseshintshile esewumuntu wesifazane, ushaywa uvalo, ugcine useyotumula i-CD yakhe yeqembu lomculo i-Freshly Ground eyayimhlanyisa kulezi zinsuku, kwazise phela ubenemfihlo. Ubethi uma eyidlala le ngoma qede afikelwe izinyembezi. Ingoma eyayimgeza ngaphakathi imkhalise izinyembezi yilena eyayithi, what would you do if you knew the truth? What would you do if I told you the story of my life? Isenzo sikaMahlengi sokukhala isililo sikaNandi ngoXolani nokukhathazeka ukuthi uma angase athole uyothini. Siyingwijikhwebu. uMahlengi akaqala ukuqoma, waqoma uNdumiso. Yini lena emenza acabange ukuthi uNdumiso naye ubengeze athola ukuthi yena Mahlengi ubengumuntu wesilisa? Ukhathazwa yini kangaka? Ngoba isimo phakathi kwakhe noXolani besizoba sihle kakhulu. uXolani unazi ingane, ngakho-ke ubengeke abanayo ingcindezi yokuthi abe nezingane uma ngabe ulungile noXolani behlukana. Kanti kuNdumiso yilapho-ke lapho abezoba khona nengcindezi, ngoba uNdumiso bezolindela ukuba babe nezingane phela bakhe umuzi. Umbhali uphumelele ukusethulela UMOYA NENGWIJIKHWEBU esebenzisa abalingiswa abalandelayo: uXolani, uNkululeko, uNontobeko kanye noMahlengi.